Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke indawo la inbola khona le video. Kanti ke mangokuqala usijonele likhasi wamolekele igama lami usibonga bonke wakandwandwe. Ngicela usubscribe uphinde ucindeze nebell. Khona YouTube phela ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka isematheni kanye nehamba phambili. Bafethu ke ngizothanda ukuthatha lethuba bese ngibonga kakhulu kubo bonke abathe bangisupporta kusukela ngiqala lengosi kuze kube ke inamhlanje abathe basubscribe abacindezela nebell phela ababukela ama video ami ngaso sonke isikhathi makuthi khona engufakayo khona la ekhaya Zwide Media. Ngithi ke izandla bafethu uzadlula ikhanda. Namhlanje ke besiricha u25k ke kusukela namhlanje ke usungangibiza ngo Mr 25k ke ungananazi. Ngaphandle ukuthi ngimoshe isikhathi bafethu ke ngithi ngiyabonga ke siqhubeke ke sibone ukuthi ke ngabe iziphi enguphathele zona ezisematheni ngoba uyazi ukuthi ke la ekhaya asimose isikhathi sivele sixhume sihlale kuzo ezitrendayo. Uzoshubisa kuzala umlingisi wembewu wazakhela igama olungisa indawo yokuba inyanga enkulu uMacingwane. Abantu abaningi ke bamthakasela kakhulu emva kwesiqephu sakhe sokuqala kuimbewu njengoba ke ufana ncamashi nomlingisi waphesheya kwezilwandle uMorgan Freeman. Abantu abaningi ke babese beshukumisa ke inkundleni zokuxhumana emva kokubonakala esiqephini sakhe sokuqala njengoba ke ufana ncamashi nomlingisi waphesheya kwezilwandle uMorgan Freeman. Babengakholwa ukuthi ke ngampela ngabe umuntu wala eNingizimu Afrika noma uMorgan Freeman selendile khona la eNingizimu Afrika. Kanti ke igama lakhe langampela kungolanga lakhe Zwane udume ngelika Mangetho wayememezela ukuhamba kwezitimela okhozini FM uthi naye ke akakholwa ngaleli thuba leli elingayizivela litholile lokulingisa kuzala umdlalweni omkhulukazi odlala Sombuluko kuze kube lesihlanu ngo8:30 khona ku SABC1. Uthi ke ujabula kakhulu njengoba ke izinto zivele zamlungela eseqale ukukhula noma iminyaka esihambile uthi uyajabula kakhulu. Kanti ke uthi kumjabulisa kakhulu akazange ahambe ayofuna mhlambe amatoho noma ayofesa khona lapha kuzali bona abathe bamsukela bamcela ukuthi ke akasende inhlolo khona noma ke asende nje isiqephunyana sevideo la azobelingisa khona indawo yokuba umkhongi. Kanti ke uthi ngampela ubesecela ke indoda kazi yakho ukuthi ke imsize beshuthe leso siqephu then base besenda ke khona lapha kuzalo. Bathi ke abantu bozalo bavele bachazeka kakhulu bavele bayijabulela leyo ke base bethi cha siyakuthatha Macingwane asisakuyeki. Kanti ke ngampela ke uthi yamthokozisa le ndawo njengoba ke nakuyimbewu uthi uyitoho so angeke azayeke ithuba ele kanje emali imvelela. Uthi ujabule kakhulu kanti ke uthi izinto lokho ezimhambela nje kahle njengoba ke waya ke nakwenye indawo eyolingisa noma kwakufuneka umuntu ofana noMorgan Freeman base belanda yena. Uthi ujabule kakhulu ngethuba elingayizivela uzolibamba ngezandla zombili. Kanti ke uthembisa ababukeli ukuthi ke uza nezishisayo ngampela njengoba ke ezovela ngobaba omncane kaSibonile ku season 6 wozalo ezokhuluma ezamalobolo. Futhi ke uthi akathandanga kuveza okuningi njengoba ke akuvumelekile umlingisi uveze indaba zangaphakathi makulingiswa. Kanti ke mahlabela phambili bagxeke ungizwa abathandi bomculo kaMaskandi njengoba ke bemsola ngokungenelela eindabeni zikaMaskandi. Nje yena bathi yena njengomsakazi engabe ke ufocusa eindabeni zokuba umsakazi ayeke abaculi benze into yawo. So khumbula ukuthi ke uke wangenelela ungizwe phakathi kwempi kaMthandeni Manqele kanye noAli Mgube lagxeke khona uAli ukuthi engazuthi ke uthe waqinisa isandla ikhipha umtalapho awubhekise kuMthandeni. uAli ke ube naye sebuyisela ke eziphendulela kungizwe kwase kusuka ingxabano ke waze kwangenelela nomunye umculi naye oqophe ivideo ebhekise kungizwe emchunu ekhuza ukuthi ke mfoka Macingwane sicela ke ukuphume endabeni zethu njengabaculi ufocus ekubeni umsakazi. Kanti ke kwabe uthele lo mculi kungizwe la akhiphe khona ivideo ngizwe naye ebhekise kuye lo mculi esho ukuthi ke akamazi nanokuthi uyini ivukane nje elizama ukuvuka ngaye. Yena uyinkosi yabasakazi futhi ke uyena ophethe bonke abaculi akekho umuntu azozwa ngaye. Kanti ke abantu abaningi babese bemgxeka ke ungizwe emchunu ngalokho bethi ke engazuthi ngaso sonke isikhathi makukhona umuntu owenze kahle naye uyayifuna ukuphakamisa igama lakhe ngayo leyo nto. Kanti ke noKhuzani uyaye waposta einkundleni zokuxhumana esho yona lento le abantu abakhulume ngayo. Kanti ke abantu bamgxeka ukuthi ungizwe usebenzisa amagama angamahle ke awabhekise kulo mculo akatshengisanga ukuthi ke umuntu omdala futhi ke kade afika kule ndima yokuba umsakazi nanomuntu ke ogxile kakhulu endimeni kaMaskandi. Kanti ke mahlabela phambili abantu abaningi ke bahlukane phakathi emva kokuba ke ungqongqoshe wezemfundo athe amemezela izolo ukuthi ke izikole ngomhla ka1 June
ayavula ugrade 12 kanye no grade 7 kanti ke asazi ukuthi igazi iyozala nkomoni bona ke abazali bazothini ngale ndaba. Mina ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake ngivele ngiphume kanje, wena ke uyazi ukuthi kuphi okumele ukwenze. Mina sengiphuma kanje. Ayike bafethu angivele ngivale khona la ngiyaphela mina nguzwide intatheli ka YouTube unganti ngomlomo njengebhakede kuthiwa zinqunywa zishiywa amakhanda. Kanti ke ngaphambi kokuthi ngivale ngicela ukuthi uhambe ke uye ku comment section bese ushiya uvo lakho ukuthi ngabe iziphi ke esikhulume ngazo ezitheza kuhlaba umxhwele. Kanti ke ngaphambi kokuthi ngivale bafethu namhlanje ke ngizonethulela ingosi entsha khona la ekhaya lenu Izwide Media la sobe sithi khona woza nekhono amaciko ke noma kuthiwa yiliphi ikhono olenzayo uzobe ususendela ke i-video yakho na ke u40 second bese sidlala khona la ekhaya lakho kwizwide media babukele ke bazobe sebekujaja ke bekunika iscore over 10 ukuthi ke ngabe bakunika ngakhi kulento ozobuyenza. Kanti ke akezivele sishone khona ke kuyo lengosi entsha sithi woza nekhono. Kanti ke mina sengiphuma kanje, wena ke into ozoyenza uzobeke bese uba rate ukuthi ke ubanika ngakhi iscore. Benzela kuhlaba alalibi ngamisho boyini ngathi bengabazamali hlale ngibenzela kuhlaba alalibi ngamisho boyini ngathi bengabazamali hlale ngibenzela kuhlaba nalesiski ngisamisho awuyini bombe ngabazika malami boyini ngathi bengabasudu molami boyini ngathi bengabazamali boyini. Kukhona lo sisi mzala, kukhona lo sisi uzungisiza ungabazisa abazali akamuhle nokuthi impela ngiyazisa uyiqhawekazi ufanele kwenziwa unkosikazi ingasayiphathi obuhle impela indoni yamanzi futhi enjalo nje uyawakha namanzi ngiyazi usudinga ubufakazi ngayo lentokazi. Lalela ke mzala, ngithe mangihamba ngambona lo sisi ephethe ibhakede kwazi subekhelela amanzi ngabona ukuthi hayi lo ufanele kwenziwa unkosikazi. Ngavele ngakhumbula emandla sisadla ngodala lapho insizwa yayivuka ekuseni lisempondo sankomo uyoshayela ngamcela bathi dudu ntomabele kanye ngothuko nansuku uthanda ongena basket uyangena emarket bathi oseyishayela akakayuzi